Awuyakeni Super Stars madoda. Ah, mngani lo muntu omfunayo ukhona omunye umuntu asekadele ngaye ngezenzo zakhe zimbi. Mngani wami lo muntu omfunayo ukhona omunye umuntu asekadele ngaye ngezenzo zakhe zimbi. Mngani wami lo muntu omfunayo ukhona omunye umuntu asekadele ngaye ngezenzo zakhe zimbi. Ubesemazi kangcono mngani wami ukuthi ngalalo iqiniso. Ubesemazi kangcono mngani wami ukuthi ngalalo iqiniso. Ah, awufuni ukuboniswa ndoda. Ngoba ngiyakubona wena uyathathe ngobuhle bakhe, kodwa kabimazi ngezenzo zakhe zona ezimbi lo mntwana. Ngoba ngiyakubona wena uyathathe ngobuhle bakhe, kodwa kabimazi ngezenzo zakhe zona ezimbi lo mntwana. Ngoba ngiyakubona wena uyathathe ngobuhle bakhe, kodwa kabimazi ngezenzo zakhe zona ezimbi lo mntwana. Umfazi uyahawula, ingane ziyahawula ekhaya. Umfazi uyahawula, ingane ziyahawula ekhaya. Wena udliwe bhoni, mangiyakubonisa wena ulale kwisiwula sendoda. Ukhanga ama-face powder kwisiwula sendoda. Ukhanga amamovethi kwisiwula sendoda. Ukhanga izibhuda uyisiwula sendoda kanani. Ah, senthe ngiyamthinta into ngiyamthinta uZimiso madoda akabambeki, uthi sethola ukuthi ibhobhodlwana okutsha. Zama ukufunda mnganami, zama ukufunda mnganami, khumbula yizo wena bewugula mama kaDudu wathola kanzima yelisa impilo yakho. Zama ukufunda mnganami, zama ukufunda mnganami, khumbula yizo wena bewugula mama kaDudu wathola kanzima yelisa impilo yakho. Lo makapelo engasakubheki. Zama ukufunda mnganami, zama ukufunda mnganami, khumbula yizo wena ubungasasebenzi umama kaDudu kazange akushiye. Zama ukufunda mnganami, zama ukufunda mnganami, khumbula yizo wena ubungasasebenzi umama kaDudu kazange akushiye. Namhlanje ususebenza wena usumshiya, namhlanje ususebenza wena usumshiya. Ukhonza ngobunandi, ukhonza ngobunandi mngani wami. Lize nazo madoda alo chief abafana uthini ukayise angisho intobeko madoda. Kunzima madoda. Alo la vi my classmate uthini Ncube? Alo K angitshufaro madoda. Alo Samanya batshele mani khombe maphisi ukuthi sezikhona phela ezasekezi. Ah Uzama ukufunda mnganami, uzama ukufunda mnganami, khumbula izolo wena bewugula mama kaDudu wathola kanzima yelisa impilo yakho. Uzama ukufunda mnganami, uzama ukufunda mnganami, khumbula izolo wena bewugula mama kaDudu wathola nzima yelisa impilo yakho. Namhlanje suqinile wena usambheki, namhlanje suqinile wena usambheki, uyisiwula sendoda, uyisiwula sendoda mnganami. Uli uli uyisiwula, uli uli uyisiwula, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe. Alo Thulani, bathini kwamalaba? Ah noma sekumnandi musuku umangane zawo. Zama ukufunda mnganami, noma sekumnandi musuku umangane zawo. Zama ukufunda mnganami, noma sekumnandi musuku umangane zawo. Ah uli uli uyisiwula, uli uli uyisiwula, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe. Uli uli uyisiwula, uli uli uyisiwula, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe, wawula usezayo, wawula udliwe. Uthini uThibos? Ah alo Mtutha, ubambe kanjani imishini yakho mdala wami? Ah abafowethu madoda, uthola umuntu esekhohla olakho kongelakho madoda, kanti ukwenza kanjani into enje madoda? Ah akathandi wena phela umuntu, ufuna imali yakho, yaphela imali la nje yaphela njengamanzi ezulu engena phansi. Ah.